Bible. Mafavuke mine. Di mafavuke. Di mafavuke. Di mafavuke mine. Ye mafavuke. Umbani wena? Umbani igama lakho? What's your name? Mponyo. Yelpon. Siyakushisa yabona. Uyabona ukuthi uyasha manje. Akuhlupha njani ungangicabangeli. Ukhuluma nabani? Ukhuluma nabani? Bengathi nje usidala utawukhipha. Bengathi bese ngiyazama. Kok. Get it done. Keep on. Manja, khululeke manje. Get out. Phangisa. Nigga, man, keep. Phela umuntu udlile vula. Keep up. Ulile ukhamba ngikhipha le imali edu. Yeah, wena, keep up. Asipa ngawe wena. Asipa ngawe. Keep. March. Udulile umuntu. Ngisikho. March. Out. Go now. Tani yana ufasa. Yana tagata. Tani yana supega. Yana kwaswalimani. Yana kalimantoti. Mkatele supega. Mkatele kwaswela. Mala ngiboni nyentana. Kapa enough is enough. Namusha. Tani ngiyasukuma. Usimala impilo yami. Ngiyasukuma. Usimala umthendo wami. Ngiyasukuma. Usimala abantu abami. Ngiyasukuma. Usimala abantu bakithi. Thana igama likaJesu. Igama likaJesu. Thana konke lokwethiwa. Yakulanza. Ngiya nabo. Konke lokwethiwa wasikhonyana. Yakulanza. Ngiya nabo. Igama likaJesu. Thana ngiyabona. Uyabuya. Thana ngiyabona. Uyabuya manje. Naku. Uyabuya manje. Wena Sathane. Ufulesiwe kuthena. Siyakunyathela Sathane. Unaphansi wena. Kodwa inyawo tethu. Nyathela sitha man. Nyathela sitha. uJesu wami uyaphila iyokwesaba Antoni na Jesu wami awesaba Antoni na Jesu wami